Bokhulu kuyithoba ngekubelele kwithani igama ku Pastor Ningi sibiyake ngokuzehlisa nje ngokukhethekile sikhulume nawe mbukeli sibonge kubona bonke abantu abalandela ichannel nakuwo uqobo nje ububukela njengamanje uma nguthi awusubscribe ke engathi ke ungasubscriber ulike uphinde ke ucomment ubuze ongakubuza mhlumpe siyama kakhulu ke uma nguthi usubscribeile uyaqhubeka nokulandela ichannel ngathi uNkulunkulu ke nonke anganibusisa ingane kwethu akukho okuyosijabulisa thina njengokwazi ukuthi umuntu ube nenkinga kodwa sase ziyandlula noma umuntu ube nenkinga wase uyayithola ixazululo empilweni iloko nje sikusho ukuthi uNkulunkulu akavule iminyango yeyibusiso alethe ixazululo empilweni yomuntu ngamunye kusuka manje going forward kanza kwethu inamba yami khona igcineni yafoneleka uma nguthi kunesidingo noma kuyaphuthuma ukuthi kungithinte ngiyathintakela kodwa iphutho ofanele ungalenze nofanele ulugwema ukuthi ungu-WhatsApp ngane kwethu uma uthatha inamba ungangu-WhatsApp uma uthatha inamba uyangifonela unless mina nawe sivumelene mhlawumbe wenza isicelo wabeka izithathu zakho ukuthi no asikhulume ku-WhatsApp yes ungakwenza lokho kodwa ngale kwaloko ngifonele faka i-time enough ufone sibe sesicela ke nekhwelo sihlaba nekhwelo empilweni ukuthi ke abantu benganikela ngemali ngo-R10 once every month uma ukuthi ku possible uma ukuthi uNkulunkulu ukubusise ngokwanele yini feel ukuthi uya blessed ungakwazi ukuphoza iJS Vivaneni ngemali ngo-R10 i-account ikhona ke egcineni kanza kwethu besifisa ukuthi silethe content esezingeni eliphezulu besifisa ukuthi si-add enye content ehlukile futhi kona ke channel kodwa lokho kudinga ke isandla kudinga ke abantu abangafaka isandla uNkulunkulu ke nibusise nisenza amalungiselelo uWhatsApp wakamzansi noma ku-WhatsApp mzansi uthi ke kusho ukuthini ukuphupha la amabhokisi omngcwabo into yokuqala singayibalula ukuthi uma uphupha amabhokisi omngcwabo evalue noma ibhokisi omngcwabo elivalile lolu kungaba uphawu olungasho ukuthi kunezinto zakho mhlawumbe ezifihliwe noma esifihlakele njengamanje okanye kungenzeka uthola ukuthi empilweni izinto zakho zivalekile noma zivaliwe yabo uma uphupha futhi ubona ibhokisi omngcwabo elivaliwe kungenzeka kube uphawu lapho osuke luxwayisa ngeenkinga noma lingaxwayisa ngokugula noma ke ngaphinde lixwayise ngesifo esingase sehlele isihlobo sakho noma sehlele umuntu wakini uqobo noma okanye umuntu osukumazi kungekudala kanti futhi kuyenzeka uma uphupha ibhokisi lomngcwabo kube uphawu osuke lusho umshado ozayo kumuntu osemusha nongakashadi noma ke uma ungumshadikazi okusho ukuthi kungenzeka uthola ukuthi uzothuthuka ngakoze imali noma kunomklamo ongahluwenze ukufakela imali ngokuhamba kwesikhathi uma sibheka la unqobilo kaNgubane uthi sawubona ngicela ukubuza ukuchaza ukuthini ukuphupha engathi ke ushade nosaziwayo uma uphupha engathi ushade nosaziwayo uphawu lohle kakhulu nalolu lungasho ukuthi ngenze kuzothola indaba ezimnandi maduzane noma uzonethezeka uphinde uthole nenjabulo okanye kukhona okuhle okuzayo nokungahle kwenzeke empilweni yakho yabona kanti ku-Anita wakasikhakhani uthi ke thokoza mkhulu ngiphupheke ngijahwa inyoka ebrown ilokhu ingiluma umzimba wonke ingabe lichaza ukuthini into yokuqala esingayiveza ukuthi uma uphupha ujahwa inyoka futhi kuluma uphawu olungasho ukuthi kunomuntu noma ke kunento enobuthi futhi eyingozi empilweni yakho kanti uma uphupha inyoka ebrown uphawu olungachaza la idlozi kanti uma esekujaha phinde kuluma kungasho ukuthi idlozi lakho selithukuthele futhi ke selingahle likulimazi in short kungenzeka kunento ongayenzi kahle noma oyenza ngendlela engafanele ebese kucunuka isimo sedlozi lakho bese lifuna ukuthi mhlawumbe lingahle likulimazi empeleni uNkosinathi wakabuthelezi uthi ke sanibonana ekhaya ngisacela ukubuza chazani uma uhamba ke nge-wheelchair ufike amantombazana amabili angiphushe izigcine sekujima into yokuqala uma uphupha ngathi uhlezi wedwa esihlalweni esinamasondo kungaba kupha osuke lukhomba ukuthi uncike kubantu wena noma awukwazi ukuzisiza okanye ulahlekelwe izinto ezibalulekile empilweni uma uphupha uphushwa ngesihlalo esinamasondo lolu uphawu osuke lusho ukuthi uthembele kakhulu kwabanye abantu asiphethe ngozakhele wakwaNdwandwe uthelekelela emkhulu uphupha isikhumba senkomo esimnyama esesibolile ngabe kuchazana uma uphupha isikhumba senkomo esesonakele lapha ngabe uphawu olukhomba ukubanjwa ubuthakathaka obungatheni empilweni noma lusho ukudumala nokuphoxeka ngenxa yesimo esithile ongahlangabezana naso empilweni asibambe lapho ke ngana kwethu siyabonga uNkulunkulu enibusise